uJesu Kristu uyinkosi. Bangcwele izindlalifa zezulu. Namhlanje inkonzo yethu izothi ukuhluka. Isimo esiyisona sidala ukuthi ngichaze. Njengamanje abantu ababamba ulayini bathola idate ebuhlungu. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani mangithi ebuhlungu, idate ebuhlungu. Kusho ukuthi abantu sebeqalile ukulinda ngaphezulu konyaka. Belindile ngaphezulu konyaka. Ingihluphile ke lento. Yangihlupha ngo-2020. Ngesikhathi ngikhuleka ngibuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngicabanga ukuthi kuba kusewo 3 weeks, abantu belinde 3 weeks. Ngathi Nkosi, uma abantu belinde kangaka, uma uzomngenisa ezulwini, le nto engikhulumayo ngeke ngiyikhulume. Khona sengithi ake ngenze i-VN yayo nje ngicacise. Khona wonke umuntu ongenayo ngizomfakela le VN. Mhlawumbe phansi kwesihloko sokuvuma izono, angazi uNkulunkulu uzongihola. Ngambuza uNkulunkulu wangiphendula. Wathi uma umuntu ene-date nawe, number 2 ebhale phansi ngomngenisa ezulwini. Ngikhuluma amazwi akhulunywa uNkulunkulu kumina. Wathi uma umuntu engabhali, ngimkhumbuza izono eziwu-10, luzofika usuku esewukhohliwe u-8, uSathane esewuhluthile esekhumbula u-2. Kodwa mayibhale phansi lezo zono zonke uzozikhuluma. Wathi ubatshele babhale phansi bese belinda usuku, ngoba uma lufika usuku lokufa ngizobangenisa ezulwini ngoba babhale phansi. Ngayilalela leyo nto, nami kufanele ngibe honest ukuthi ngezwa kodwa ngizwisisanga ngoba ngacabanga ngempela uNkulunkulu uzobangenisa. Wayesengiprovela ke kulezo nsuku. Kukhona owesifazane owangifonela, angisamkhumbula, angisamazi kuhle futhi ngiyabonga. Angixolele makuwukuthi usekhona egroupini. Kodwa kufanele ngikhulume indaba yakhe ngoba ngilisho igama lakhe. Ngiyaxolisa. Uthi, Baba uNtsibande, ngiyaphuthuma, ngiyacela ukukhuluma nawe. Kunesono engifuna ukuzivuma. Ngithi mina kuyena awukwazi ukuzivuma, awukwazi ukungenela ulayini. Kuba nje ulayini, ngizokunika idate. Bhala phansi njengoba sengikunika idate nje. Hayi ngempela ngabhala phansi, ngamnika idate, saqeda. Mase lifika usuku ngoba abantu angibengisayikhumbula izathu. Usethi Baba uNtsibande, yimina lo engangithe ngijahile. Uthi yazi inkinga yami kwakuyini? Ngithi angazi ndodakazi. Uthi ngakhipha isisu, ngenze abortion. Bengingalali, lengane ikhala ingikhalela njalo ebusuku, bengingalali. Ngiyiboniswe lengane ikhala ithi ngiyibulaleleni. Uthi kodwa wanele wanginika idate, ngabhala phansi lesisono, yanqamuka ngalelo langa. Wayesekhuluma uNkulunkulu kimi wathi bengifuna ukukubonisa ngikufundisa ukuthi uma umuntu ebhale phansi usethethelelwe. Kuphela kodwa akathembeke aligcine lolo suku, ngoba uma engasathembeki aligcina lolo suku, intethelelo lakhe iyaphela ngoba ilele ekuthenini mina ngiwuNkulunkulu ngiyambona ukuthi usebhalile. Kodwa kufanele wena ugcine umkhulekela umcelela uxolo. Mayingasezi kuzo umcelela uxolo, akaluceleliwe. So ngifuna ukuzoyigcizelela leyo nto. Usumude kakhulu ulayini ngendlela ebuhlungu. Siyangizwa manje mangithi indlela ebuhlungu. Uma umuntu namhlanje ethola umhla ka-30 August 2023 elinde ukuvuma izono zakhe, kodwa bhala phansi mntaka baba. Ake sibukeke lelizwe engilikhowuthile khona sizolibuka kancane, ngoba ngicabanga ukuthi enye into edida abantu bacabanga ukuthi izono bazivuma kuBaba uNtsibande, kanti asivumi phela kuBaba uNtsibande, sivuma uNkulunkulu. Masifunda lapha kuJoshua 7 verse 19 no-20, ngeke ngimcaphune ngizomphinda. Uthi verse 19, uJoshua wayesethi ku-Akhani, indodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo,
uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. U-Akhani verse 20 wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenze ukuthi nokuthi. Into esiziphawula la kuverse 19 uthi uJoshua, nika uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye uJehova, kodwa utshele mina okwenzileyo ungangifihleli. So asikususe lento ukuthi sivuma kubaba uNtsebande, ngoba mawuke wayigudluza leyo nto uzo-understanda mangithi bhala phansi, ngoba uvumi kimi. Ngesikhathi ubhala phansi uNkulunkulu uyabona, usekuthethelela, usekuhlanzile ngegazi lakhe, sekusela ukuthi wena uyigcine inkonzo ngokuthi ukhulume nobaba uNtsebande ngedate yakho. Kodwa uvumi kubaba uNtsebande, uvuma kuNkulunkulu, ubaba uNtsebande uzokhulekela. Uthi uJoshua, Akhani indodana yami, ake unike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Mawubhala phansi usuthola idate, usumnikile uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Uvuma kuye, awuvumi kubaba uNtsebande. Kodwa uzotshela ubaba uNtsebande okwenzile ungamfihleli, ukhuluma iqiniso. Verse 20 usiyaphendula u-Akhani uthi kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenza ukuthi nokuthi. So kusemqoka ukuthi ubhale phansi njengoba ukwenzile ukuze ukhulume ukukhumbule. Manje abantu kabezwa baqonde mangithi bhala phansi, abanye bathi abakwazi ukubhala phansi. Angazi-ke noma umuntu akazi ukuthi wakwenza kanjani isono, kodwa-ke usathane ongenza leyo nto akuvimbe, ubuyazi ukuthi uma ungabhalile phansi une-date uzofika esihogweni uma ingakafiki leyo date. Kodwa uma uhamba ingakafiki leyo date ubhalile uzofika ezulwini. I-VN-ke kune-VN-ke manje enye ngithola izolo egcizelela lento engiyishoyo. Ukwambuleleka uNkulunkulu kumina ukuthi namhlanje angichaze lokhu, bese ngithatha le VN yalo muntu angimazi ngamehlo, uyithumelile ebonga ukuthi unele wabhala kwenzakalani. Ngiyacela uyilalele bese ngamanye amagama lo line omude kufana nokuthi awumude, ngoba umbaba uNtsebande sekunikile idate namhlanje ngo-3 ngiyalinganisa. Ubhale phansi wena, yebo mhlambe ziningi lezo ikhumbulayo yasha u7 usuyibhalile, azisekho kuwe, sezisephepheni, sezithethelelwe. Yabona ulayini umude. Yebo-ke linda ukuze ugcine ukhulekelwe, kodwa kwele kamoya usuthethelelwe ngoba ubhalile phansi. Ngithi abantu abayithengelele notebook anyana encane engathi angazi uma uyi-2 noma yini, kodwa encane nje hardcover, uyithengele yona, iyangena ephesini mawumama, iyangena emabhlukweni namaphayethe amakhulu, uyifakele lento uyiphathele yona. Uthi usetekisini noma ukuphi mawukhumbula isono, uthi shuye eceleni usiyabhala, uzibhalele lento yakho, uzihlanze uzingcwelise phambi kaNkulunkulu. Ngiyacela bangcwele, ubuke kumuntu ulayini awumude lo line lo, useduze mfushane ngendlela emangalisayo. Ngiyethemba-ke kuzwakele bangcwele bengifisa ukucacisa leyo nto ukuthi ulayini awumude. Kubiza ukuthi wena bhala phansi uma usune-date, noma-ke thola i-date iqala ubhale phansi, noma qala ubhale bese ucela i-date, ngoba i-date uzoyithola uma usuyicelile. Uma usuqedile ukubhala leso susibhalile asisekho kuwe, sesisephepheni, sesithethelelwe, ubhale isilandelayo kanjalo uzobe sekusiza uNkulunkulu enkingeni yakho oyifunayo. Kakhulu uma sesikhuleke nawo uRoma 10 verse 9 uzobe usekusiza uNkulunkulu ngoba uyakubona ukuthi userious. Kodwa qikelela ukuthi appointment yakhe ingageji, ikude impela yona, ngiyavuma ingageji, kodwa wena usuthethelelwe. Ngithemba ngezwakala bangcwele, ngikhuluma lokhu ngikuKristu, ngikhuluma lokhu ngikuNkulunkulu, ngeke ngidlale ngawe, ngeke ngiqamba amanga. Ngiyacela ke sithandaze. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu, ngiyabonga sengikwenzile othe ngikwenze. Nkulunkulu wami, basize abantwana bakho. Siyazi ukuthi baningi babiziwe kodwa bambala bakhwethiwe, khona bangezukuzwa ngisho sekuchazwe ngale ndlela, ngoba vele babiziwe kodwa bakhethiwe. Kodwa ngiyabakhulekela nabo ngoba bafele esiphambanweni.
basizeke Nkosi egameni likaJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu nomusa uthando sithanda ngalo. Amen. Nami lento eyenzakalayo bangcwele intsha ngifundiswa uNkulunkulu usuku nosuku. Ngakho-ke lalela-ke i-voice note elandelayo uze umntwana kaNkulunkulu efakaze egameni likaJesu. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba. Baba ngithanda ukubonga kakhulu. Impela wona umthwalo ubususukile emahlombe. Kodwa manje ngizwe ngazuthi nje kunokukhanya empilweni yami. Ngizwe ngazuthi nje endleleni yami bengingahambeki ngenxa yokuthi ngikhonza uNkulunkulu phezu kwezono. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngawe. Ngifisela nabanye abangakaboni ukuthi le nkonzo iyaphila. Ngibafisela uNkulunkulu ukuba bavule amehlo, babone ukuthi ngaphandle kokuvuma izono akakhonzeki uNkulunkulu. Ngisho singaze siy'khohlise akakhonzeki. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga Baba ukuthi uvume nje ukuthi uNkulunkulu akusebenzisele thina zoni ebesenza konke phezu kokukholwa. Senza yonke into eyenziwe izwe, kodwa sibe sithi siyakholwa. Ngiyabonga Baba, ngiyabonga. Ngithi udumo uNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Nkosi, nginxusela becebo likaJehova ukuba uNkulunkulu abavule amehlo, babone ukuthi kuyahambeka kule ndlela. Ayinzima, ifuna ukubekezela nothando kuphela, akukho okunye. Angazi mina, angazi ngithini. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngimbonga angiphezi, futhi ngibonga ukuthola ikhaya lezwi ngingakacoshi amaphepha. Ngithi waziwamuhle nakimi Jehova, waziwathembeka ngingelutho, ngiyisoni. Nkosi Jesu, angazi uma ngingasuka kuwe ngingayaphi, ngoba amazi okuphila kwami akuwe. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Baba, ngicela ukudlulisa ukuxolisa kuqala. Ngilokhu ngithi ngiyangena ngithi ngizama ukuthi ngishiye ukubonga, ngidlulisa ukubonga. Ngivele ngigcine ngingakhona ukuyithola le namba, ngazi ukuthi iduka kanjani efonini yami. Namhlanje sengihlale ngaze ngagcina sengithola ukungena kuyona. Baba, ngiyabonga kakhulu ngenkonzo yokuvuma izono wangenzisa yona. Ngiyezwa nje umthwalo kade ukhona enhlizweni yami. Kade kulokhu kuvuka ngibuyele emumva ngicabanga izinto ezenzeka. Kodwa manje ngiyezwa ukuthi hhayi, kumnandi nje kupholile, akukho okuvukayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngifisa sengathi uNkulunkulu angakugcwalisa njalo, akuphathe ngomusa. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubingelela ubaba, umpostoli, umama, abazalwane bonke. Badlulisa ukubonga uNkulunkulu Baba ngosuku lokuvuma abelungumhla ka-16 oloba yimpumelelo kakhulu. Ngizizwa ngimusha Baba, ngilula futhi ngikhululekile. Sengikwazi ngisho ukuthandaza Baba, sekuvuka ngisho neculo. Bengithandaza umthetho ngoba ngazi ukuthi kumele ngithandaze uma sengiyolala ebusuku noma ngivuka ekuseni. Emva kwalokho kuphele nya, kungavuki ngisho iculo, kungenzeki lutho.
bese ngize ngiyikhohle nanokuthi ngumzalwane. Ngimubonga kakhulu uNkulunkulu ngokungihawukela ngalolu hlobo baba. Ngilula kakhulu ngale ndlela emangalisayo. Ngiyayibonga Nkosi uJesu ngokungikhulula. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela nomama. Ngicela nje ukudlulisa ukubonga kuNkulunkulu ngokuba sekhaya lezwi. Ekhaya lezwi kunenkonzo yokuvuma izono. Kunzima kwakhona ukuyibhala ngoba bengithi mangiyibhala ezinye ngiyibhale ngikhala. Kodwa nje engikubonile ukuthi uma usibhala isono sinjengoba sinjalo, uNkulunkulu uyakuthethelela abese futhi alungise inkinga obhekene nayo noma eqondene naleso sono osusibhalile wasivuma. So nje umshado wami ubuyinhlakanhlaka, kodwa ngokuvuma izono ngibhala phansi walunga ngendlela yokuthi wenza ukuba ngihloniphe ngisho inkonzo yasekamelweni ngingayizeli ngomqondo wephone. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okunye ubufakazi enginabo, benginomntwana wami engathi mangimkhulelwe ngazama ngaphuza into ethile ngoba ngithi ngiyamkhipha, kodwa kwangenzeka wazalwa waphila. Uthe selaka grade 8 nje waqala manje wentombazane waqala waphuma nje esandleni, wenza izinto ezingekho right, wabhema insangu, intombazane. Kodwa nje ngokubhala izono ibihamba ebantwini ithi ayinabo abazali, ihamba ihlala nje ithi ayinabazali yona, ihamba nje umuntu ohlalayo, ihamba ihlala. Kodwa nje ngokuvuma izono lungakafiki usuku ngibhala. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje ngivuma naye isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Manje angazi ngingathini ngekhaya lezwi. Ngiyaye ngidumale uma kukhona abantu abaphumayo ekhaya lezwi. Angazi uma bakhishwa yiqiniso noma ukuthi alilula vele iqiniso, linzima. Ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uthe selifika usuku lokuvuma izono, alulula futhi nalo, kodwa kwafika enhliziyweni ngoba ngathatha umkhosi. Kwafika enhliziyweni yami ukuthi ngosuku lwesibili lomkhosi ukuthi kanti uzokhuluma amanga yini. Ngakho-ke nje ngiyambonga uNkulunkulu baba ngawe ngoba wavuma. uNkulunkulu ngathi angakubusisa nomndeni wakho, aqhube njalo egameni likaJesu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela baba nomama umpostoli egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu ukungena ekhaya lezwi. Ngisizakele kakhulu, bekubuhlungu emphefumulweni wami. Kukuningi nje konakele. Isitha sasingitshela ukuthi indaba yami ayisekho, futhi nami ngizibona ukuthi angiseyinto yalutho. Kodwa ukungena ekhaya lezwi kungisizile kakhulu. Since ngibhukhele nokuvuma izono zami, ngaqala phansi ngayibhala izono zami. Ngiyawuzwa kakhulu umehluko empilweni yami. Ngizwa nje umthwalo ulula. Nasenkonzweni sengiyazizwela nje ukuthi ngisenkonzweni, kanti into ibingasenzeki. Kwesinye isikhathi bengize nginqene ukuya enkonzweni nje sengiphelelwe nje amandla nayithemba. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi ngingene ekhaya lezwi, ngibhale izono zami phansi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho, ukuthi uSathane besethi uqedile ngempilo yami, kodwa uJesu waqala phansi wayilungisa impilo yami. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngithanda ukubonga nje uNkulunkulu kakhulu ngangenzele khona emva kokuvuma izono. Ngizwe umthwalo osukile nje, ngazizwa
nami sekushaya umoya nje empilweni yami yashintsha nje impilo yami. Akwangabe kusaba njengale ndlela ekade ngiphila ngayo. Izinto lezi bengihamba nazo ngiy'thwele ngithi nje ayi kushuthi sengiyophila nazo impilo yami yonke. Kodwa nje emva kuvuma izono ngakhuluma ngazo, uNkulunkulu uye wangisiza kakhulu. Kushaya umoya nje empilweni yami nje ngathi nje ngimusha. Nje konke lokhu bengikade ngikuzwa angisakuzwa. Ubuhlungu ebengihlale nginabo enhliziyweni abusekho. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngangenzele khona ukungena nje ekhaya lezwi. Eyi baba, indlela engatholana ngalo nekhaya lezwi, ngiyamangala uma ungasekho khona. Ngize ngathi kusho ukuthi uNkulunkulu wayefuna mina ukuthi ngikuthole lapha ekhwezini. Uma manje ungasekho ekhwezini, sewasuka khona ungasakwazi ukungena, kodwa mina ngatholakala. Namhlanje ngiyaphila ngoba mhlampe ukuba ngitholananga nawe ekhwezini, ngabe sengifuna inamba ukuze ngikwazi ukungena ekhaya lezwi. Ngabe namhlanje impilo yami mhlampe iwumlando. Uma ngibuka lokhu okwenzekile nje emva kokuba ngithole ithuba lokuvuma izono, emva kwalokho ngizwa okwenzekile nje empilweni yami, ngizizwa sengiphila nje impilo engakaze ngayiphila. Ukuvuma izono kuyaphilisa, ukuvuma izono kuyaphilisa. Ukhiphe nje konke, ungabi nawo amahlonti kuzothiwa. Awu, ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi nje uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela nomama nabazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba, ngizobonga kusukela ekuvumeni kwami izono. Ngosuku engavuma ngalo izono, uthi wena Baba, asivumi kuwe, sivuma kuNkulunkulu Baba, kuNkulunkulu Baba uqobo. Ngakubona lokho Baba, mhla ngivuma izono, kwangazathi wena uqhelisiwe wabekwa esayidini. Ngivuma kuNkulunkulu Baba uqobo. Kuthe sengiqedile ukuvuma izono, ngezwa ukuthi kunezinto ezengilahlekele engangazazi ukuthi ziyini izinto ezazingilahlekele. Ngezwa ekugcineni kwabuya engqondweni ukuthi izinto ezengilahlekele yizona ey'susiwe, yizo ebekade zingisinda mina ngingaziboni. Ingakho kubalulekile ukuthi sizivume izono. Kuthe ebusuku sengilele ngaphupha iy'ndlela ezimbili, ingathi sihamba nabazalwane khona la esiya khona. Kodwa mina ngangihamba endleleni yami ngingedwa. Masihamba siyakhuluma, siyazwana, kodwa mina kwakubukeka ngathi angivumelekile ukuthi ngingasondela kubazalwane, ngoba ngathi kwakunomay'butho phakathi kwethu owayengiqhelisa. Uma ngithi ngiyasondela, umay'butho ungiphushele kule ndlela yami ngedwa. Silibe sihamba nabazalwane, ngaze ngaphaphama. Uma ngiphaphama, kwabuya engqondweni ukuthi kusho ukuthi njengoba umuntu ovuma izono nomuntu ongakavumi izono, kuba nomehluko. Kumuntu ovuma izono akasafani nomuntu osuke ongakayivumi izono. Ngiyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Ngiyabonga Baba nanokuthi umbhabhadiso wahamba kahle. Ngizwela ukuthula, sengathi uNkulunkulu angakubusisa abe nawe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba uNtsebande, ngithi mangidlulise lo bufakazi ey'nsukwini ey'ntathu nje ngiqala ukubhala izono zami esisayizini. Ngiqale ngoMgqibelo, before ngilala ngaqala ngabhala. Ngahamba ngaya enkonzweni ngesonto, ngabuya futhi sengizolala ngabhala futhi.
Ngizwa nje ukuthi ngomsombuluko indalo yami iyankenketha esiphangeni. Ngibe nenkinga-ke yesiphanga iminyaka cishe isiyimithathu, ngoba le nto yaqala emva kokuba ngithole umntwana wami wokugcina kwaba u-4 ngingashadile. Isiphanga sami savele saqala sakhathala. Uma ngisebenzisa ingalo isiphanga sikhathale nje ngendlela engingayiqondi. Kwasuka lapho emva kokukhathala kwasuka kwankenketha. Ngisebenzisa ingalo isiphanga sinkenkethe iy'nyanga. Emva konkenketha sasuka lapho isiphanga sasha-ke manje. Ngazitshela ukuthi mhlawumpe ilanga lizwela kakhulu kulesi siphanga ngoba siqale ngokukhathala saza ngokukenketha sesiyasha-ke manje. Ngishe ngathi manje khona into ngizwe ukuthi ngiyasha kodwa angiyiboni into engishisayo ngize ngicabangele ilanga ukuthi mhlawumpe lizwakala kakhulu kuso. Kuthe emva kokuba sishe iy'nyanga sasuka lapho saba ndikindiki. Ngiyazincweba, ngiyazithinta, angizizwa esiphangeni. Kodwa kuthe ukuba nje ngiqala ukubhala kule 3 days, ngezwe ukuthi siyathinteka. NgoMgqibelo besiqala ukuthinteka ngizwe ngathi siyakhathala futhi. NgoMsombuluko ngezwe hhayi ngeke. Lesi siphanga lesi sesiheleza umoya nje obandayo opholile nje. Kuthe manje sengiyazithinta sengizwe ukuthi hayibo ngiyazizwa manje, sengiyazizwa manje ukuthi ngiyazithinta. Sesinayo futhi umuzwa futhi asisekho ndikindiki. Ngizwa babaza nje amandla eNkosi yethu uJesu Kristu, amandla kaNkulunkulu ngokuba asiphe lo musa ukuba sivume izono zethu asebenzise wena Baba. Ngiyafakaza nje kulo bazalwane ukuthi ngempela uJesu Kristu uyinkosi, ngempela izono zethu ziyasibangela izifo nokugula esingakuqondiyo emzimbeni yethu nokukhathala. Ungazi ukuthi ukhathazwe yini, kepha uma uvuma izono zakho ukuphila kuyabuyiselwa kuwe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba uMpostoli uNsibande, Mama Nsibande, Khala kaNsibande, abefundisi bonke basendaweni kaJehova yasekhaya lezwi, abangcwele bonke ngigamela indlela yomfelo lethu uJesu Kristu waseNazaretha. Abangithatha ithuba leli nje lokuxolisa kakhulu ukuthi ngiyaqolisa kakhulu kuNkulunkulu Baba nakuwe Baba, ngiyaqolisa kakhulu ukuthi ngidileye ukuletha ukubonga ngenkonzo uNkulunkulu bekangihleleni kwami izono enzeke Baba ngo-Agasti. Baba ngiyaqolisa nje kakhulu ngingabonga uNkulunkulu Baba ebrentshini. Kodwa Nkosi asangibonge Baba kuNkulunkulu Baba nakuwe. Ngithumelela Baba i-VN ekhaya lezwi. Ngiyaqolisa kakhulu kuNkulunkulu Baba, ngiyaqolisa kakhulu kuNkulunkulu Nkosi Jesu Kristu nakuwe Baba, ngiyaqolisa kakhulu, ngiyaqolisa kakhulu. Ngicela uNkulunkulu angithethele kakhulu. Baba ngiyaqolisa, yazi izolo Baba mangimamele i-VN umntwana akho asenda ukubonga uNkulunkulu ngaloko ngathi yazi kwangikhumbuza uNkulunkulu Baba ukuthi awubonganga phela. So ngase ngiyaqolisa kakhulu uNkulunkulu Baba ngaloko Baba ukuthi angibonganga. Baba ngiletha izibongo ezinkulu kuNkulunkulu Baba, kuNkulunkulu sijesu, kuNkulunkulu oyingcwele nakuwe Baba, ngenkonzo Baba yokuvuma kwami kwezono ukuthi uNkulunkulu wangiphumelelisa yafika. Ngakwazi ukuvuma izono, uNkulunkulu wangilekelela, wangipha ne-airtime ne-network yabamba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba lokusitshekela kwezono zami. Baba bengithukile nje ngingabhilivi kahle, yazi uNkulunkulu Baba wangipha izwi lakho uMahubo 32 wacabanga verse 3 esho ukuthi makakuthethelele izono ukuthethelele ngempela. So Baba I could not believe it, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu wakhonfirma ukuthi izono zami zisitshekele ngenxa yokuthi ngilethile abantu ekhaya lezwi. So Baba uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu umsangenzele wona kakhulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa kakhulu ukuthi ngithethelelwe izono. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngibokele namawele ami ukuthi nawo amadethu abo ovuma izono afika. Kunkulu banqobisa, banqobele bakwazi ukuvuma izono kwase kwaba kabili. So Baba ngiyabonga kakhulu, ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu kakhulu. Ngicela uNkulunkulu nje angisize ngihamba endleleni yakhe ngokuqaphela, ngokuqonda sonke isikhathi. Ngiyabonga Baba, uNkulunkulu akubusise Baba, ngiyabonga kakhulu ukungikhulekela, uNkulunkulu ongenzele wona ukuthi ngikhululwe. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngiyabonga, ngiyamdumisa uNkulunkulu Baba kakhulu ngawe nangempilo yakho nangekhaya lezi ngiyabonga kakhulu Baba.
nangabafundisi abasipho ukubona la Gauteng, yo baba ngiyaba-appreciate kakhulu, ofundisi Charles Fushelembe, yo baba ngiyabonga kakhulu ngabo Nkosi, ngiyabonga uNkulunkulu ngabo. Hayi baba bakufuzile ngo-street, nabo bakufuzile baba, bakhwayethi baba kuya street. So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngabo baba, siya-appreciate kakhulu, siyabathanda kakhulu, siyabonga uJesu Kristu Inkosi, amen.